Siyakhulekela kubo bonke, sikhulekela kini nabaseningizimu enyakatho yamagumbimane omhlaba. Ngikhulekela bonke abantu ukuthi uNkulunkulu ekubusise nangabe usekhaya, nangabe usemsebenzini, nangabe ufuna umsebenzi awuthola u-applyile. Ngicela ukuyolanda igama lakho libizwe lapho u-apply khona. Ngicela ukuyobusisa umsebenzi wakho wezandla, ngicela ukuyobusisa ibhizinisi lakho. Lapho khona ngithi njengamanje akuthethe bonke ubumnyama, nangabe i-office akuthethe bonke ubumnyama, nangabe ikhampani akuthethe bonke ubumnyama. Izitho empilweni yakho ngithi zonke ayisuke. Ngithi abamemeza igama lakhe ebusuku belala belikhafula belibize ebumnyameni. Bethi njengamanje barifungela bavala umsebenzi bavala ndlandla. Ngithi akuthethe konke lokho. Ngithi uNkulunkulu makakukhanyisele lapho ekhona. Ngithi kusasa uLwesihlanu eSoweto Diepkloof Zone 5. Noza la kumina ufake i-GPS yenyanga ye10 uzongena phakathi izokuthatha ibeke khona uthi DR nyanga ye10 izokuthatha ibeke khona. Singakhohlwa ke especially kusasa abantu abazothatha izinto ngizobe ngisemakhaya ngeweekend khona ngikwehlele ukuphuthuma emakhaya. Ngizobe ngisemakhaya ngeweekend kuyaphuthuma ngale ndlela esimanga kwamanje nje ngiyasuka ngemakhaya. Abantu ngobuningi abaza kusasa kuzobe kuma special izinto ngoba ngiyolanda ukunye KZN abazofuna iwasho abafuna umshovo abafuna ingcweba abafuna isibunge abafuna zonke izinto ziku special kusasa kuphela nabazokwenza amabhavu benza amabhavu abantu ke ngobuningi abaphume. Singakhohlwa ke Alex inkonzo ngesonto umhla ka16 isikhathi yangena ngo9 laphana eMarlborough community hall asiphuthumeni khona Alex. Wonke umuntu akaphelele khona ngabe ufuna umsebenzi ngabe ufuna into zakho sambe kahle inkonzo ukukhanyisa liyani. Kusasa abantu abeze bazothola namakhandlela nezibane nizoyithola ibantu nophahla ekhaya. Wonke umuntu suku umthole la today special zosithola ikhombo yakho ngenzeka uyithole ngemali encane kahle. Ungenzeka ikhombo nje yonke i5 iwashe ezo5 lezo uyithole ngemali. Angeke ngisho ukuthi imali la ngoba ngijwayele ukukhuluma ku social media. uNkulunkulu ekubusise 0765678530 ufonele khona ushuthi ngeze kusasa 0765678530 ufonele khona inkosi ukubusise ekhaya.